Yabona manje ke inja yegame problem child. Usane iPhone ke manje. Hawu manje umama lesicefe sakhe sokuhleze ekhulumela ngale phone yakhe. Siphelile. Nangu small, yeah small. Yebo. Grand. Yebo. Uhlala phi lo mjika lo kuthiwa uma space la lo khanda amafoni. Ma space lokho namafoni. Ana kumnandi makusho wena. Cha. Ngithi mina kuwena uhlala phi uma space okhanda amafoni ngala. Takulimuzi lo la ezanso yena. Oh lo muzi lo ola ezanso yena. Oh kumnandi makusho wena. Hawu ay kahle ukuphapha wena lento enukumlomo le. Mangabe usiyalela nina anoqopha imlomo nina sinokusala ngamasinga. Qiniseke ngempela fanele ngiyoqoqa ekhaya. Khona la. Hayi khona. Konko. Ubani obanga umsindo la? Uzocela uma space. Uba ufuna uma space? Imina. Uba wena. NguThuli aka problem child. Oh, problem child. Ngena la ngaphakathi. Awusambuza ukuthi inhloboni yefoni umuntu kanjani lo khanda amafoni wena? Hayi inhloboni vele le phone oyiphethe la. I-iPhone lena. iPhone? Nkosiyami, i-iPhone. Oh, hayi phela nawe uyangididisa. Wathi siyiboneke le phone yakho. Hayi kulama phone enu amancane ama-fruits ngiye ngenze nje kube imali engekho. Imali engango 400. Ha. 400. Hayibo mina ngagcina ukhanda amafoni ngo20 rand mina. 400. Hayi kwakuyikudala phela lapho. Phela. Awunayo mina imali ayi. Anginayo imali ngiyabonga ngisizile. Hey mina kanjalo ngiye ngenze kube nje noma iround eyodwa. Iround eyodwa? Nawu sibadala indawo manje nawo lokho wenza ngathi awazi ukuthi ufunani ngoba nawe uyafuna phela unginike. Uca uthi uzokhokha kanjani kanti wena? Ngithi uproblem child ngikhombisa ku problem bakho. Ozaka.